ngeke ngakhuluma enye into abantu yabadida namanje basangizonda abanye bangizondela leyo ngathi mina uNkulunkulu wayithwele, and I still say it. Leyo nto yiqiniso straight. I will explain to you ngikutshela yini isethwalo. Isethwalo yinto ezokuphilisa noma ezokwenzela ama miracles, but ifuna isacrifice yegazi. Isacrifice eyifunayo ifuna into oyithanda kakhulu eyigazi lakho. uJesu kwangayona indodana kaNkulunkulu, akanikelanga ngayo ezelwe yodwa, kwakuyini leyo nto? Kanti isethwalo yini kanti? Kanti njalo inyanga ziyohlala ikhulunywa kabi zikakhulu, kanti amakholo akakhulunywa kabi ngani? Ingani ithi ingoma sathengwa ngani? Ngenani eliphakeme ngithi. Yini enhlala nisho nithi Baba siya kubonga ngothando lwakho sathengwa. Ithi sathengwa ngani? Sathengwa ngani? Sathengwa yazi ngiyayithanda le ngoma, ngiyithanda kuleyo part. Uma iqiniso senilibalekele ithi sathengwa wena ekuqaleni Good Friday siyowenzani? Njalo isethwalo sifuna ukuthi unjani usivuselele. Yazi ngikhuluma iqiniso manje limsulu abantu abangafuna ukulizwa abefundisa bayothi mabezwa ngilikhuluma bathi nangoke ingoba ngibeka konke ngithi ba. Ngo Good Friday kuyiwa leli gazi lachitheke siphambana kwakwela. Why makuyiwa ku Good Friday imoto ziwe kangaka kuchitheke igazi? Ukunisa nami? Ne understand lento ngisho? Uthi Abraham mayesesentabeni esambe nendodana yakhe. Uthi umntana wakhe baba ngiyazibona inkuni. Ngiyawubona umlilo. Uphi umhlatshelo? Akasho kanjalo? Uphi umhlatshelo? Okwakuyisethwalo futhi still la lapha kwakusayophakanyiswa enye into esingayazi asifuna ukwazi. Inkinga ikuthi abelungu bathe mabefika banihlohla iBhayibheli kanje naze nakhohlwa isintu senu. Mina ngangcono bangizonde, ngiyakholwa ukukholwa kodwa ayikho into eyongihlukanisa nedlozi lakithi. Ngangcono ngibize ngomthakathi, ngibize ngento ethwele, ngibize ngani, kodwa deep down ngiyazazi ukuthi angikaze ngithwale, angithwalanga, but iqiniso ngiyalimela. Idlozi lami lithanda into eyodwa ukuthi noma ungawagqoka amasudi umfana amadurayo, uhlale kuma estate kanjani, ugibele imoto ezidurayo, kodwa ukhohlwa yithina. Esontweni ngiyaya, fike ngene, hlale futhi ngilalele. Ongishumayeze ngeBhayibheli lonke, but masophuma esandleni zokutshela ukuthi la ongishumayeza ngakho. Umbuzo oyi-1 nakho enganibuza wona. Ungathi wena ungakagumedi uhambe uyoguqa ethuneni la Khehlelezi uyocela inhlanhla. Angeke uye. Kuzoyenzakalani?
okokuqala nje uKhehlelezi mabe kubona bazwenza bazokushaya. AmaJuda abathanda abantu abamnyama ingoba nibabangisa uJesu wabo. Njengamanje wena uJesu ngapha ngiyamthanda uShembe, ngiyamthanda uShembe ngoba ustikhe kakhulu kuphi esentwini. Angisho ustikhe kakhulu esentwini. Into engizoyisho nje sengigcina sindiswa, but ingangeni la keyboard izingene kakhulu ekhanda. Ufike ekhanda usube ekhaya usubatshela ukuthi mina from today angisaphindi ngihlabe. Hell no. Ukhuliswe ngayo leyo nto. Ungadideka endleleni ngoba ubezwa bekhuluma isilungu esikhulu. If labe ngishumayela ngesilungu esikhulu ngaba wonke umuntu uthi holy Lord, oh my gosh, angeke ngiyenze leyo nto. Ngiza straight kanje. Ngizonibekela iqiniso. Alikho futhi edlula futhi noma ungazi ukuthi uKhehlelezi unjani. Ngeke uze umthole futhi omunye umuntu onamandla angangalawe nginawo wakini. Nizwele?